Shuthi Hey. Okay, shuthi uma wakho abo angikhombisa ikamera leli engizongena kulona mhlawumbe ngikulindele kulona abo bangicabanga ukuthi kwawe lakho lela kamera leliyana wathi lakho kwakusho yena hayi singene lapha ikamera lami ngicela ukuthi ungilalele dala okay ngiyalalela singingena ekamereni kudlale imovie kanjalo angene naye eish senze sawenza ungangitshela ukuthi walala noma eish ungathi ungangitshela ukuthi walala noma Sanibingelela bonke ababukele emakhaya beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sivakashela ubhuti omncane othikena naye unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? yebo sawubona sesona Njani? ngiyaphila wena Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho uqhamuka kuphi nendawo. sanibona ababukele bakhaya mina ngiqhamuka enkandla Enkandla. ngisuke enkandla mina ngizokhipha imfihlo yami engiphethe kabuhlungu ngabe seswami Manje ayisayigijimela lemfihlo. angifu yona ish seswami Ayigijimela kuqala manje. ngizokhipha yona la seswami ukuthi nje yo Okay, before size kwimfihlo ukuthi kwenzakalani, awuxoxe nje from eqaleni ukuthi kuze kuqhamuke lemfihlo engaka-ke okhala ngayo usamncane nakangaka. Kwenzakalani? seswami story sami sinzima yabo angazi ukuthi ngasiqala kanjani kodwa sona kumele ngisisho because egcineni ngiyafuna ukukhipha lento umuntu wami asazi bese story because lento angikwazi ukuphila nemfihlo kusho ukuthi mina ngimiyena ngimenza isilima ngalendlela Menza slim. ngalendlela sekwenzeka ngayo manje yabo Okay. because So ma uconfessa kumuntu wakho. yeah ngizokhuluma nomuntu wami kodwa manje ngicela ba Blaqlife futhi bangisize Iyadependa phela ukuthi thini. Aqale ngizwe kuqala ukuthi uthini. okay seswami into kanje shuthi ngasuka ngumuntu obheka umuntu wami yabo Okay. like kubo bayazi ukuthi siyathandana akanankinga uma wakho ukuthi siyathandana ngoba vele into ethu yinhle okay ayi ngifike kubo mangifika kekho umuntu okhona uma wakhe athi uma wakhe ngimlinde ngoba vele uyazi Yaziwa ya. hayi silale hayi silinde ngafika ngabo 5 ekushaya 6 7 8 yabo sekumnyama manje umuntu wami akabuyi Akathinteki efonini. akayibambi ifoni noma wakhe lex sengibona ngathi mhlawumbe uyangifihlele yabo ngazi noma ngathi uyazi ukuthi uyephi angisazi yabo Okay. shawu 8 ngithi mangithi Imake kukho no WhatsApp manje umdropheni no WhatsApp. akatholakali lo muntu Aka blue tick akakho nje na online. blue tick nje kodwa uthi khaba u2 bayahamba Kusho ukuthi futhi i-delivery. yangiziba kahle kahle ngalendlela yabo okay iqale ngibaseleke lento le yabo saw umuntu manje siyangiziba ngikubo futhi naye akekho futhi ngiyisilima sakhe ngalendlela and akekho futhi ngiyazalale kubo yabo because mina kumele ngihambe mina ngo8 sekusebusuku manje okay ngithi mama mina ngiyahamba ngoba kabule umuntu engimlindele ngibona ukuthi uma wakho uphatheke kakhulu manje yabo nami uyabona ukuthi singibaselile yonke lento lena hayi azuthi unganjani ukuthi mhlambi ngimlinde ekamereni lakhe kube ukuthi mhlambi mebuya uyangifica and then kube ukuthi siyakhuluma because uyabona manje ukuthi mangihamba la kungenzeka noma yini Sekonakela. Okay. ngiyibone ngathi umqondo right because nami ngangidesperate ngalolo so ngifuna umuntu wami la yabo okay Imama utho desperate ngalolu suku ufuna. ngikhumbula yabo like ngathi ngibambele eduze yabo So awulinda lo 5 to 8. ngiyawulinda nje ngokuthi Ujaha ukumbambela eduze. ngangimkhumbula Okay. okay ngingena ekamereni lakhe mangifika ekamereni lakhe yilihle abangangiqala ungena nje ekamereni lakhe mangiye kuba ukuthi ngihlala edining room bese siyahamba siya ekhaya kulo muntu ohloniphayo Okay. yabo hayi mangifika ekamereni lakhe ayi khona iTV la yabo into engixaka iTV ngafika icishile ngingena ekamereni kodwa mhlawumbe ngathi ukuhlala ama 5 seconds ya on iTV veza uNetflix futhi nakhona Okay. kodlala imovie okay ngaqala ngazibuza kwenzakalani ke manje okay mhlawumbe ngahlala into engango 5 minutes angena uma wakhe
ungilethile ukudla lapho uyacabanga ukuthi mhlawumbe ngilambile kade phela ngihleli phela umama. Okay, I understand. Ngibonge aphuma ahamba. Okay, ngidle ngibuke le movie. Awu le movie ngiyayibonisa le movie le. Akudutshulwana kule movie. Kwenziwani kule movie? Akudutshulwana kule movie. Yini kwenziwani? Into engisayibonile kusaqabulenwe nje. Yabo kodwa uyayibona ukuthi ngangitshela ukuthi awubuka i50 Shades. Ngathi into kanjalo impela kodwa yona kodwa icishuthi. Kodwa iwelela ngakhona. Yabo ngisibuza ukuthi le movie kwaqondana kanje ngoba phela kodwa nakhona ngingayinaki ngengize ngicabanga ukuthi mhlambi yabo ionele yona iTV nginalokho nje iTV mhlawumbe ala ionelile angicabangi ukuthi mhlawumbe ulo mama eonile ngale yabo abuyeke manje sezolanda ini isitsha lesi adudla manje useshintsha indlela yokugqoka ke manje usegqokeni usigqoke lento le ecubezelayo ilingerie fake yona lento ecubezelayo le ebovu eneintambo kanje okay yabo pho nayo indlela ochaza ngayo ngathi wachazeka nje no phela iyangithusa lento ukuthi hayibo yabo I'm like wow zithini manje yabona movie ehlala lapha iyashuba yabo ngiyabona ukuthi ngeke manje engathi noma iplaniwe lento noma angazi yabo sengiyibuza into eziningi engqondweni yami kodwa ngiyabona ukuthi lento iyangichaza mina yangichaza kodwa ngiphinde ngiyikuza avela afike athathe isitsha asibeke kanje ahlale phezulu kombhede abuke imovie axoxe ngemovie nje sixoxe ngemovie imake nixoxani ngale movie ngoba phela angithi uthe kuyaxoxulana kuphela yini ongayidiscussa nomama angithi phela imovie siyamchaza nami sengichazekileke manje ngathi ngidizi ke manje ngazi kodwa angimthinti mina nabo uyena libele yabo kwenzeka ke kodwa siswa nami ngahluleka ukuyibamba cause ngangibona ukuthi manje kuyangiphoqa nomuntu wamakekho lana mhlambe naye la ekhona ubusy nalithuba la sakhala okay fine ngiyakuzwa ukuthi ke namhlanje umuntu wakho busy wena usubona ukuthi ba busy noma wakhe usuwakhe isithembu la iphutha lami libeli lapha impela siso kodwa ayikho into engangizoyenza mina lapha esiswami ongaphumi ngani ubaleke siswami ubani uJoseph ophuma baleke ubaleka kanjani into emnandi ungabalekile uyazela futhi imnandi ubeka mama mama inkinga yona le yanti imnandi vele inkinga yamama ke ngayazi ukuthi ayinjani kodwa ngathi mangizwe ngezwe ngifuna uqamba manga angithi phela ingakho ngifuna ukuzotshela umuntu wami because emva kwalokho kwandeke inkinga yabo sikhulu imake before siye enkingeni nayenza kanye sayenza kanye kwayila lo suku ngoba uyichaza kangaka nje uzuya smile kuyimanje nje uyambona ukuthi uyampictureisha yenza kanjani ukuthi ibe kanye ukuthi wena seswami yabona into angenza yona mina ngangiqala ukuyenziwa empeleni yami ngangiqala yabona umuntu wami masifika endlini umuntu nje ukuthi sifike siyaqablana mhlambe kube ukuthi uzofika lala kanjena akabheke phezulu chicken yakawulisi yebo lonto le uma wakhe waqale wangithinta umphambili nje ngenye indlela yebo lonto leso sami angathi uyaphuma kazi uyashisa yebo lento ngisho wangazi noma uqhume ngamathangi ngangiqala ngingavele ngaqonda yazi ngaqonda siswami phone nomama ke senike ikhuluma le ndaba kwaqala ukuthi awuphindanga waphindwa wambona emva kwelokho ngayisola phela uyabuya umqondo after ulokhuzile because ngayisola same time ukuthi what the fuck yabo so sengenzeni mina manje yabo because angibanga salala khona ngibanga salala khona so wapakisha into zakho nje waqoka wahamba ngamtshela ukuthi angeke ngisakwazi ukulala yabo ngiyahamba yena ke ithini ke incazelo yakhe sekwenzekele ngoba phela wena umuntu angicabangi ukuthi umama uyayixoxa lento ngicabanga ukuthi khona umuntu okwamxoxela like so manje ke indaba ke uza la eBlaqlife ngabe uyithatha uyisethuneni ngeke inkinga manje ukhulelwe and ingane sekusele 1 month ukuthi ukhulelwe manje mina ngifuna ukumtshela uDala ukuthi ingane yami nina ingane noDala anayo asinayo so uzozalisa uma wakhe sezojika abe udadewabo kaDala wakho lapho ngiyamthanda uDala iprotection ayikuphi iyo sekuphuthuma kwaphuthuma so namanje ke yabona ama results okuphuthuma
Ngiyabona sisi wami, angazi noma uzokwazi yini ukuthi angixolele kodwa mina ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngiyayithanda le ngane le. So mayingaxolela uzwenze njani? Angithi phela benginethemba ukuthi mhlawumbe abaka Blaqlife mhlawumbe bangazi bangenza imizamo mhlawumbe bangincengise yona noma mhlawumbe bangibonise. Angazi. Njengoba ngize la i last option yami. Ongakuthinta ingane Blaqlife TV usaqondile lapha. Akhathi usaqondile ongasithinta ingane. Yesizo. Ngeke understand. Yabo mase ufaka kule yaphathi. Kule ukuthi seniba u2 endlini. Ngathi ne movie. Ngathi ungacisha ngisho ugesi. Ne movie. Iyona le movie edala inkinga. Awusho kumuntu wakho akudalile omchazayo ke wayephike ngalelo langa. Uthiwa yephi? Ikona engifuna ukukuthola because mina ukuhamba kwami yabo ukuhamba kwami ngahamba qeda isigameko manje angibanga samlinda ukuthi abuye ngilibele hayi awubangisaba khona endaweni yesigameko ngavele ngahamba. Okay, after usuhambile ngakusasa wakhuluma naye uDala? Sakhuluma kodwa ngangilibele nganqena ukulibele ngimqululisa because angibanga samtshela ukuthi ngafika kwavele nje kwayinto shuthi noma akha kamtshela because akaza ngibuza ukuthi ayibo umuntu wakho ke wafika la. So manje ngoba umfonela engawaphendula ama calls wathi wayengawaphendula ingane angangifuna ukubona ukuthi yena unendaba yini nami yabo because yabo mozolibela umuntu umbuzo umpress kube kanti umuntu ubanga isicefe kakhulu ozigcina sekuphunyuka kanti mina ngiyamthanda. Noma ngingoba ke nawo necala nawe ingakho ungeke usampressa ngithi awusudiniwe ukuthi ke na hawu akezi ikawuthule lento seswa mina mhlawumbe ungayibona kanjalo kodwa nje ukukhuluma nje iqiniso leyangane ngiyayithanda ukuthi mhlawumbe ngingasho ukuthi asidile sabafana ngingasho kanjalo shuthi mina ngafisa ukuzuma wakhe imake kodwa uyena uma wakho angisukela before uma wakhe ke aza kusukele wawukumbuke ingenye indlela uma wakhe cha angeke ngiqamba manga angikazi ngimbuke ngenye indlela kodwa uma wakhe ayi cha yena nje muhle yabo muhle wabona ngalela langa ukuthi muhle noma vela uhlezi umbuka ukuthi muhle lo mama umbuzo wakho ngangihlezi ngimbona ukuthi cha phela ngibuze ngoba naturally if ukuthi ke nabe kuumama ungamnaki ayaqhamuka wawuzovuka same time embedeni zayibo nayimhlola yami uphuma so vele engqondweni yakho wawusunaka ukuthi imuhle lo mama ikhona into esingayo so wawufuna vele ukuthepha hayi ngangingafuni mina umuntu engimthandayo la umuntu wami yena wasuke wenza into kanti akangayenzi i-good timing yakhe right abo abane good timing mangithi ngiyabheka because even ayona into engavele ngiyivume leyo awu yena wayenza ngesikhathi esi right endaweni e right ne atmosphere yonke into wayiset mood kwaba mnandi lalela manje umuntu wakho umuntu onjani ne-drama umuntu wami ne-drama kodwa yakwazi ukuthi ngimbonise abo mase bona ukuthi okay ucanga uzokwazi ukumbonisa kuloko yena iyaboniseka futhi yona lento engizomtshela yona ngiyacabanga ukuthi uzoyezwa and futhi uzobonga ukuthi ngimtshela iqiniso ngingamfihli into kanje uyazi ukuthi iqiniso ngiyalikhuluma kodwa and isikudlile ne isingidlile so have you ingane iyazalwa ngesimanje have you been intimate with ulo uDali after uma wakhe usuke walala naye uthe uma ushisa kakhulu so manje ayikho lento yokuthi uba comparishe uthe uDali uba yichicken yakawulizi iba khona lento ukuthi ngiba comparishe kodwa at the end uDali ngiyamthanda uyangijabulisa like if nginaye singayenzanga isex nginaye uhappy kodwa mase siyenza uyangibhora shema so manje ka ubona ukuthi mhlambe efanele nikhulume ngayi sex life yenu ni usho nawe into ayithandayo naye ayithandayo ukuze nikwazi ucommunicate more because umama une experience sen yena usazi kakhulu uDali usamncane nawe usamncane so I think ifanele going forward mawukuthi uyaxolela nikhulume yabo ngiyacabanga ukuthi kumele sikhulume ngezinto ezikanjalo ukuthi ngiyangibona ngathi mhlambe mangikhuluma ngezinto ezikanje vele kube ngathi ngingumuntu okugangile yabo no khuluma naye umvulela ama movie owayekuvulele wona uvule futhi yona le kama wakhe le yama ushaye yona ngicabanga ukuthi ke nasi imfonelo asimfonela uDali simxoxe ngalolu daba asithemba ukuthi uzokuzwa ne ngoba ngiyabona usayi shame usamthanda umthanda kakhulu and kuhle ukuthi ukhiphe iqiniso asimfonele
Saphefumuleka nje kodwa ngikuzwe nje usuphefumula. Esiswami ngiyasaba. Angazi lo muntu noma. Awuyangaringa. Sawubona. Uzokwazi yini ngixoxe. Yebo, sawubona. Unjani? Kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ku Blaqlife TV, kuhlelo luthi Sikhipha Imfihlo. Kunobhudi la othi angifonele uDali. Kunondaba afisa ukuyitshela uDali. Yeah. Ngicela ungibambeleke Dali umlalele. Yeah. Sibambe nje kanje. Sabona Dali. Yebo, kunjani? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila. Iphila sihlengayo funa njalo. Okay, cela ungilinde sithanda sami ngikuchaze konke and ngicela ukuthi ungiphe indlebe ungangijahi ungangingeni emlomeni. Yes. Ngicela manje kodwa. Ngicela ukuthi ngiyacela sithanda sami. Ngiyacela yazi. Lokhu kubalekile ingakho ngizela. Alright, ngilale. Okay. Ey, sithanda sami ngicela ukuthi ungixolele. Ngiyathokoza ukukhuluma. Okay, ngicela ukuthi ungixolele ngakho konke lokho engizokusho manje, yabo? Ngiyayisola, mfethu ngiyayisola mfethu, angazi ngizoqala ngakuphi, angazi ngizothini. Kodwa mfethu wazi ukuthi kuko konke engizokusho mfethu. Mina ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngisafisa ukuthi ngibe nawe empilweni yami mfethu. Yazi mami ngiyakuthanda kodwa lokho ngikwazi ukuthi yini lengakuthi yenzeni. Sithanda sami ngicela ukubuza ukuthi ikhona yini into eyosiqhatha mina nawe mhlawumbe sisigcine sesihlukana kanjalo. Ngokucabanga kwami indlela engikuthanda ngayo ayikho ngicabanga. Okay, sithanda sami ngiyajabula ukuzwa lokho. Ingakho nami ngicine sengibona ukuthi lento angingayifihli yabo because ekugcineni musu Samsoqaleni niba nempilo manje. Yeah, ingakho ngizela sithanda sami iyodwa. Ngoba ngiyabona izosijikela ekugcineni. Ngicela ukuthi ungivumele ngikhulume. Yeah, nginayo imfihlo Dali. Okay, ngiyakhuluma. And ngicela ukuthi ungixolele ngalokho. Kusho ukuthi ngikwenze isilimo. Yabo. Ngizokwenza imfihlo ukuthi yini lengazi. Okay, sithanda sami into enzakalayo la. Shuthi ngathi ngiyokubheka kini, yabo? Mangifika khona awukho. Yakhumbula ngikufonela, ngasingikufonele several times, ngifuna ungayibambi, kodwa ngakusasa ngangakubuza lutho. Yakhumbula? Yeah, ngikhumbula kancane. Oh yeah, ngaleso sikhathi angisazi ukuthi wawuyephi, uwena owaziyo. Futhi angikubuzanga ngoba ngase ngibona ukuthi shuthi asikho isidingo sokuthi ngazi ngoba nakho wena wawungiziba. Yabo. Kodwa sikho ke lapho. Shuthi ngafika ke kini, nabo. Mangifika kini khona uma wakho. Athi uma wakho ngikulinde. Ngafika ngabo 5 kodwa ngahamba ngabo 8 or past 8. Ngisakhumbule kahle. Kodwa kwase kumnyama. Yabo. Ngihamba ngezizathu ezithize kodwa nje if kwangenzekanga lokho kwenzakala ngaba ngalala. Yabo. Okay, mfethu. Shuthi Hey. Okay, shuthi uma wakho abo angikhombisa ikamera leli engizongena kulona mhlawumbe ngikulindele kulona. Yabo. Bangicabanga ukuthi kwawe lakho lela kamera leliyana. Wathi lakho kwakusho yena. Hayi singene lapha. Ngicela ukuthi ungilalele Dali. Okay, ngiyalalela. Singingena ekamereni kudlale imovie kanjalo. Angene naye. Eish. Senze sawenza. Ungangitshela ukuthi walala mina. Eish. Ungathi ngicela ungangitshela ukuthi walala noma. Angikho ngingasintroduce kumanga bona ngizithemba ngibone future nawe. Sithanda sami ifuture sakhona. Ingakho ngithi lento le introduce kuma khona uzokwazi ukungithemba. Kodwa emaqinisweni masikhuluma iqiniso la uyena wefuna hayi ukuthi mina engangifuna.
So ingakho ngikutshela Sona sonke lesikhathi ngi-introduce kuma uyachazeka ubona cha enye kahle kahle. kanjani ngoba phela uma wakho uma wami yabo lento ayenza naye kumina nami ngangalindele ukuthi angayenza Kanjani khona noma wakho ifuna ukwenza ulala kanjani noma wakho? kahle kahle shuthi uyena walala nami yabo Isho singathi rape. ayon rape nami ngenza nami ukuthi nje kuphela hayi ukuthi into engangiyifuna mina into engangiyifuna ngangiyofuna wena uyazi nje ukuthi ngithanda wena sithanda sami Yo. sithanda sami ama mama Hayi semsonganje. hawo Ula noma wami. Shuthi kuphakambela la engale ukuthi wena introduce uma kanti shuthi wena uzochame kuzobona intombi engcono kunami. cha sithanda sami akukho kanjalo ngayenza kanjani So kanjani? ngiyaxolisa ungixolele bandla ngiyazi ukuthi lento engiyenzile hayi akekho umuntu ongayiqola into kanjalo akekho futhi umuntu ongayikhohlwa Ngiyani nje sikhuluma ngayo because manje ngamanje ukhulele. ya ukhulele impela lengane le ezayo yami Angizonga. angithi isona sizathu lesi esidala ukuthi ngizelana yo Ngiyabonga yezwa. cela ukuthi ungixolele Angaze ngikhethe ukubona ngale ndlela manje. awudala baby sithanda sami Boyfriend yami ikholini nzima wami. Ingane zoba khona usisi wami. Ubaba wakhe i-boyfriend yami ihenze sonke lento kwenza. kwangayona inhloso lento le ozozalwa. sithanda sami ngicela ukuthi lento ungangizwa kabi ungangibuki ngalendlela mhlawumbe le usungithatha ngayo njengamanje mina ngiyena lo muntu lo sithanda sami lento le umuntu kumele ngabe la uyaxekwa ulo wangifaka ekamereni engazi ukuthi mina ngoba nawe uyazi angikaze ngangena ekamereni lakho mina Wangamsefa ngani pho? angizokwenza njani ngoba nawe wawungekho ngakulinda angazi futhi ukuthi awuyephi and ngizamile ukukufonela Ngiyabonga niko indlela phela noma. ngiyakuzwa futhi phela ungixolele ngiyalivuma mina lami iphuzu and yo Angiboni ukuthi uzokwazi ukuxolela into engaka. Ngiyathanda. Ukuba mina ophelile. Angikwazi ukungaqhubeka nawe ngibe ngazi kahle ukuthi uzoba ubaba wabhuti wami noma ubaba kasisi wami. manje Ukuthi isithembu mina noma sithembeni nawe. cha phela mina ushuthi into ezosihlanganisa noma wakho ingane mina umuntu engimthandayo mina ngithanda wena nje nawe noma wakho uyazi ukuthi ngithanda wena Ngani nizoba nengane? akuchazi ukuthi phela lokho kumele sithandane ngoba sizoba nengane Usisami mina noma ubhuti wami lozozala ngizombuka kanjani? hayi Manje kuthanda angifuni ukuxabana. manje mfethu ushuthi Introduce ekhaya ngoba ngifuna nawe mhlawumbe ubone ukuthi ngiyakuthanda and akekho umuntu engizimisele ngayo empilweni ngaphandle kwakho. Ngifuna sibe ne-future nawe. mana-ke mfethu mawuthi ubungithanda uqonda ukuthini manje Ngilongiwa ngawe njengamanje manje ngisakuthanda but angikwazi ukuthi ngingaqhubeka nawe emva kwalento yenze ulaye noma. mina bengithi mina ayikho into ezodala ukuthi sihlukane Anja? mina bengithi ayikho into esihlukanisa Nami ngicabanga kanjani? Ayithinde ukuzulala noma. ngiyafisa mfethu ukuthi noma inini yabo ungixolele futhi ukubone lokho ukuthi ngikuthanda if bowomunye umuntu abezokufihlela kodwa mina ngikwazile ukuthi ngikutshele iqiniso yabo ukuthi Ngikuthi nawe angizwa right. Bengazi ukuthi bangenza into enje.
Hayi ukuthi bekuyinhloso yami ukwenza into enje. Yabo lokho ngiyafunga ngalokho. Cha bengenze ngisuke mina kini ngithi bengenze ngisuke ekhaya ngithi ngiyakini ngiyolala noma wakho. Hayi angikazi akaze abesho even icrush yami kanjani. Ngoba phela mina ngasuke ekhaya ngithi ngiyakwena. Mangifika ukho. Hawu. Kwaphoqa ukuthi kodwa futhi mina sizongoza sesithembini noma wami ngithandana nobaby daddy wakhe manje sithanda sami angikuzwa mina ukuthi uthini kahle kahle ngazi noma uyangixolela noma uyangilahla ngiyakwazi ukuxolela uyangilahla ngikhamulela noma wama ungilahla vele angikwazi ukungalala noma wami uthi kodwa ngithanda akukwazi ngiyakuzwa sithando sami ngiyakuzwa angisazi ngizothi kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye lamalanga mfethu ungixolele ngiyalivuma mina lami iphutha hawo ngiflobhile futhi kakhulu ukuthi nawe nasizombuka kanjani njengamanje umthakathi-ke loyo ubizima wami kumthakathi ngakho nje usihlukanisile ngoba wena ukwazanga ukubamba isifo lakho yena akanacala kahle kahle nje ukuthi ngiyabuza phela edala akanacala yena ngizobabili ngegaza la manje ngicela ukubuza njengoba wena uhlukana nami shuthi uma ufika kini uzothatha izimpahla uhambe noma uzofika uqosha uma wakho kuzokwenzakalani Bye. Angizwa angazi wena uma uthi ngizombuka kanjani angazi afuka nangangazi mina kodwa bengaqondile uniqhatha ngikushaya umoya kancane mina ngithi bengaqondile uniqhatha bengifuna ukusho nje bengifuna ukukhuluma nje iqiniso kungaphilwa ngamanga kodwa wena ngiyabona ukuthi manje iqiniso liyababa yabo kodwa okumnandi ukuthi usuyalazi musuthi lesikhathi ungixolele ngibambile Hi Dali uyaxolisa bakithi ngakuthola nje inhlizweni ukuthi umxolele ungangixolela kanjani umntwana wena wakho kanjani yeah awusho ke Dali kodwa ke wena wawuyephi ngalolu suku uzokwenzeka igameke engaka ngisenkonzweni awusenkonzweni uyazi mengamthola isikhathi senkonzweni hayi no phephisa sis hope ukuthi uzothola uxolo for uthandwa sakho la noma wakho uma mina ngomteka kanjani ekhaya yeah I'm sure kunzima kakhulu ube right ke kodwa ngiyabonga ukuthi ubambe icall okay ngiyabonga hi sho yazanzima ke le hayi uyaqala kubanje yazanzima usenkingeni yabona ngidideka ngempela sesama nganzi ukwenze njani bathi ke mnika isikhathi I digest I process I go through all the emotions because abantu abawuthiwa abathandayo laba bamlimazile wena siswami unalo ithemba lomuntu ukuthi usazongixolela no comment kodwa ke ngithi miyeka idigest adlule kuyona so Blaqlife TV thina sonikeza icounseling manidinga okay ngiyazwa because kubalekile ukuthi kube khona ihealing neforgiveness angithi hayi ngicabanga ukuthi ngizophinde ngibathinta aba Blaqlife mase ding counseling yeah okay ukwenze lokho hayi nezola ke babukele emakhaya ukuthi ke na inzima kakhulu lena but asithemba ukuthi udala uzowazi ukuthi amxolela axolele noma wakhe ngoba nje hayi yabo le angazi nanokuthi bayizosolve kanjani but ke su Blaqlife TV so support sibanyele lonke usizo abalidingayo siyathanda kakhulu ukuthi beninathi namhlanje uhlelo lethu lesi sikhipha izimfihlo ngulungsta ngithanda kakhulu please don't forget to share like and subscribe It's the Blaqlife
TV.